Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenja TV. It's the Petrol Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by Umpura. Alright, mnasiba ngikhuluma okuningi. Durban City idlalile. Ngijwayele ukuyibona nasekhaya ngale Chaswet. Idlalile Durban City ibambile icase. Angifuni uqamba amanga. Angifuni uqamba amanga. iDurban City iyadlala. Ama mistake amancane mina ngingawasho uNasithiba ngoba icase abenge ukube i-best team in the world. Icase ngabe eshanga iDurban City ngamagoli amancane kanje. Mina ngikhuluma iphuzu. Sengikhulumelile iDurban City. Sengipirates mina. Mina ngiphaka. Senkoduka ngithi sasa bukani namtajela ngicela umbuke kusasa namtajela Central Promise amaphezantana ku late awubukela a police buke wena mbula yes ngitshela mina ngitshela ngomahopa mina wambona kubafana wenzani ngitshela intambatho wambona wenzani apolice wambona wenzani uzohlulwa yini kusasa ilapha namhlanje la ikhona ilapha abafana ingcayani Pirates my boy amazo sangibala wena Siba ngithi good luck to my future team. One thing ngiyodlalela le team. Yes on the point. Ngiyashaya isenta back one day now. Yes ngiyashaya. Kaizer ngisonto idlalile case. Wasithethe esikhulumi. Ngiyabonga Siba. God bless you all. God bless you. Ngiyabonga.